ngizokufundisa ngayo, ngizokulekelela ukuthi futhi qina umsibindi. Amen bazalwane. Hallelujah. Yabona baba uSikhosana mawuke wathatha indlela efunwa uNkulunkulu kumele uqine umsibindi. Yeah. Umuke wathatha ubudlelwano nenkosi wasondela enkosini kumele uqine umsibindi. Amen bazalwane. Praise the living God. Ngoba awuzukula wonke umuntu asondela kuJesu akani qala nabantu ulwa nemadimoni nesitha. Praise the living God bazalwane. Hallelujah. uNkulunkulu mayengifundisa lento bazalwane uthi mina the first family that was on earth was attacked by the enemy himself. Now you are not immune from that attack from the family. Amen bazalwane. Hallelujah. Usathane into ayihlasela kuqala ubudlelwano. Amen bazalwane. Praise the living God. Abunyakazisa ubudlelwane kube kubi ungabi mnandi. Amen bazalwane. Praise the living God. Hallelujah. Ayibonge inkosi. Asondele bazalwane kule yama complain. A complain mama. Aze eze uJesu. Amen bazalwane. Hallelujah. A complain aze uthi laphi ibhodwe lesikhathe busy ngayo. Amen bazalwane. Nenhliziyo ingekho kulibhodwe limshisile. Ngangekho ngiyaxoxela. Amen. Uma wenza noma yini into kaNkulunkulu une complain ama-activities akho agcine kulimaza kuba nezinto ongasakwazi ukuyibona ngoba your mind is not at it. Amen bazalwane. Uthi-ke kuJoshua ingqondo yakho ayigcwale izwi yonke into ozoyikhuluma ibe izwi emlonyeni wakho the word must come out. Amen bazalwane. Hallelujah. Uthini-ke mayeqhubeka uthi uma uthatha unyawo ulibeka leyo ndawo izobe ingeyakho. Amen bazalwane. Ngoba awuhambi wedwa uhamba nami. Amen bazalwane. uJesu uthi kuMatha, Matha bekufanele nganawe ula uhleli la ukhethe kahle uMaria. Amen bazalwane. Hallelujah. Ukhethe kahle akusona isikhathi sama activities lezi, isikhathi sokuthi uhlale nenkosi uzuphume nomyalezo ozowukhuluma ungajuluki, ukhuluma nomyalezo nje ozophilisa isizwe ngokuthi nje uhleli nenkosi. Hallelujah. Praise the living God. Asivale ngale summary ke bazalwane bese siyathandaza. Ku number 5 kula ma points enginawo uthi yona the church is as the family. Amen bazalwane. La bazalwane ngikhuluma ngobudlelwano, ubudlelwano uNkulunkulu akufunayo nathi. Manga notice bazalwane sithandaza ngithe you are not God to us, you are our Father. Amen bazalwane. Hallelujah. uNkulunkulu ngubaba and lento yefamily iyistructure funa ukuthi siphile sisebenze. Amen bazalwane. Yingakho nebandla athi liyindlu. Amen bazalwane. Yakomoya. Amen bazalwane. Endlini yakomoya if there is family. Amen bazalwane. Noma endlini kungena abantu bayoccupy as a family. Praise God bazalwane. Hallelujah. The first church ke bazalwane liphile aliphilanga ngama activities. Hallelujah. But liphile nge fellowship. Amen bazalwane. Ibandla lokuqala grew up mightily bazalwane and faster than any fast growing church eyaqala kodwa emhlabeni. Amen bazalwane. Why? It grew up with the fellowship in God. Amen bazalwane. How did they fellowship? Lithi iBhayibheli baqinisa kanjalo kuphi emkhulekweni. Senza relationship noNkulunkulu ngomkhuleko. Amen bazalwane. Hallelujah. Heba umntwana. Sike silo ke nabantu. Ngenile khona nje omunye wayengivakashele lapha esekunda elokhalini. Wathi ayizwi nilapha kahle.
but into engiphazamisayo ngani yodwa njalo manithandaza nile angiguqi. Amen. Yazi ngahluleka ukuyidefend. Yazi ngahlulwa yini? Ngabona ukuthi how nathi sine problem. Akuyona yonke imkhuleko efanele siyenze isimike. Yeah. Amen bazalwane. Ngeke akuyona yonke imkhuleko efanele siyenze isimike. Amen bazalwane. Umuntu uyofunda iBhayibheli khona indaba ethi into ngabunqango la ekhuluma ngokuthi Elisha wathuma inceku wathi ayigijime iyentabeni. Umuntu uyafunda iposture ayehlele kuyona ekhuleka lithi iBhayibheli lapha wayehleli phansi ikhanda liphakathi kwamadolo. Amen bazalwane. Asisebenzisi leyo posture. Amen bazalwane. Umuntu uthi uyalalela kahle inkosi uDavide ithi uNkulunkulu ngilele ngesisu ngithi yibakini yenza okuthandayo emzimbeni wami. Amen bazalwane. Maningi ama-postures esifane siwasebenzile kodwa ngeke siwazi singenabo ubudlelwano. Ngoba uma nobudlelwano uyamazi ukuthi ufuna ube kanjani uma uzocela umuthi. Ngeke uqale ujahile, ngeke uqale uhleli phansi, okunye kwakho kuzodinga ukuthi uguqe phansi, okunye kwakho kuzodinga ukuthi ayisalenda ulale ngesisu phansi. Abazalwane, kunama-postures asiphenduleli kweminye imkhuleko because our relationship is very far. Imkhuleko yethu siphenduke religious activities. No, my God. Praise the living God, bazalwane. Ukuze uNkulunkulu anyakazisisizo nyakazisumhlaba ifamily nefamily ayibuyani ukwakho ubudlelwane nenkosi. Hallelujah. Praise the living God. I complain imata abene aunt lithi baqinisela ekuhlephuleni isiko. Amen bazalwane. Angazi angiyijampe le ngoba ngahle kufanele senze okunye. They shared lives. Amen bazalwane. Yazi ukuthi thina sikwazi ukushare isizwe. Singamyeka ngizalwane. Simple bakuncane. Ngibone ingane zesikole ezigcwele. Uyizwe le ukuthi isishoda ngeroll on nje. Roll on. How much is a roll on? How much is a roll on bazalwane? 20 rand, 25 rands. Uma ngabe usu expensive uzoyake kulawa awu 50 rand. But ke simyeke ke no 50 rand bethu. Abantu lamakwakha phakathi kwethu. Hallelujah. Kana bazalwane asiyeke le ndawo yethu yokukhola okufile, asibe relative. Asirelate nabantu. Amen bazalwane. If you see something engekho right la, nyakazisa iphakethe ngoba uSathane uzokusebenzisa. Uzothola wena usuhleba ukuthi uyathandaza kodwa sekushowe. Uyathandaza kodwa ngathi ungaqhele eduze kwakhe. Kanti bekufanele uma ngabe njalo udecide ukuthi inkosi now I am a student but I have something better. Let me buy noma ngasafuna ukuthi ngoba enye into esimazene ngayo la we don't follow the protocol yama leaders. Kukhona abazalwane abangakasizakala uzothi ulethe irekhoni athi uzwe kuthiwa ungani la uzongilethela irekhoni noma no be smart thatha irekhoni uyise kubaba babuzwana ngicela unginikezele nje lapha la yazi ukuthi nobabuzwana uyomnyakazisa kwenye kabi indawo uyobona nokuthi babuzwana mhlamba ngiphathe nokudla mangabe irekhoni ingekho futhi nokudla kukho lo muntu prioritize isinkwa other than irekhoni bese phatha isinkwa plus le rekhoni umnikezele leyo mzalwane ngabe salinyazwa ukuthi mayiphiye ungilethele ukuthi okay angixoxa futhi be smart kula relationship kusetshenzwa smart kukhona osisi bethu
who are well off, ngiyacela siswami ungamsizi umzalwane wesilisa wena personal. Uzomsiza asizakale enyameni. Akulandele uyakuxoxela. Uzakulandela. Be smart. Uma kunento kumele ucorrectile kubhuti, hambisa kwababa unyatha, hambisa kwababa uzwane, bayihambise kahle lapha. And any goes esinayo lapha. We like yazi lento yethu yokuba religious, we like praise one. Kahle hle uma uhlala kwi relationship noNkulunkulu, uma uNkulunkulu ethe well done, it's much better than kusho kwabazalwane. Yeah. Isaiah chapter 2 ethi intaba yendlu yami iyophakama. Amen bazalwane. We need to break that verse down to its details. Izizwe ziyogijimela kuyo. Amen bazalwane. Why? It is because i-culture nayo yabantu irelate noNkulunkulu. Bona abasazi vesi, baveza uNkulunkulu abahlala naye. Nkosi yami. Hallelujah. Leyo thando ngithintile, then discipleship. Hayi bazalwane, sakhani. Amen. Thina sinaso isikhathi sokwakha abazalwane. Sike sithandazele nalento yokuthi nje abazalwane abahola umsebenzi kaNkulunkulu, usathana baxake nezinkinga nezikweletu bagcine bejeyisa umsebenzi wokuthi kube khona imali. Izikweletu zilokhu ivulekile nje. Ilokhu ivulekile bachase imali, i-discipleship ingabikho. Angithi mfowethu udlale noBabungwele. How many years? 12. Yezwa ukukhuluma ngo-12. 12 years ehleli noBabungwele. Angeke futhi ashumayele engashongo uBabungwele ukuthi ngicongile. Ikhona inkonzo phela ngaleso sikhathi bakuvele kuqhume nezilimi la. Ukuthi kukhonzwa uyizwe inkonzo ukuthi abe kufanele iyele. Uthi sukumu uyalekelela. Ivutha la ngaphakathi. Uyizwe ukuthi iyabila la. Kodwa ungabakasho ukuthi angini. Amen bazalwane. Discipleship. A family engenayo umuntu omentorisha abanye, it's a problem. Ngoba the mentoring, the discipleship side, isho ukuthi i-relationship inenhloso ethize, ine-direction, ine-purpose. Uma izenzakalela noma kanjani, there will be many things uSathane azifakayo zizenzakalela. Uthi omunye umbhali, an uncontrolled growth will be a problem. Uze athi growth cannot be stopped. Change cannot be stopped. It happens, it continues. But it needs to be monitored, it needs to be controlled. Discipleship siyayidinga bazalwane. Hallelujah. And discipleship, uNkulunkulu ukala nawe. Uthi uyocela something athi stop, you are not ready for this, go for it. How? uNkulunkulu mina ngizothandazela imoto. Amen. Athi uNkulunkulu, no, you don't need a car yet. Amen. Hallelujah. Ngoba izokubulala vele le moto. And lento ijahile ayisekho.